Nginibingelele nguMalibonge Cebekhulu the Big Fish. Ngokukhethekile ngizocela ukubingelela othisha wonke ama-professional qualified teachers. Ngiyalimema ukuba nibe yingxenye yalolu hlelo. Ngiphinde ngimeme nabazali uqobo abaney'ngane ey'fundayo kanye nomphakathi. Isihloko sosibheka thina sithi, what is the teacher? Ngabe yini uthisha? Mina-ke nguMalibonge Cebekhulu ngwasempangeni, ngu-Big Fish igama lami lokudlala. Ngi-education tutor, ngithutharisha abafundi base-university kanye no-intermediate phase lo engameja ngawo engawenza e-university. Isaga sithi ikusasa lengane lisezandleni kathisha. Uma ngathiwa kuqhuma i-debate ngalesi sihloko mina ngikulaba abavumayo ngithi I agree. Ikusasa lengane lisezandleni kathisha. Ngizocela ukuthi ke sithi ukuyinqumuza ke sithi ukukhumbuzana ngomsebenzi kathisha ukuthi kahle kahle uthisha uyini. Okusho ukuthi lana sizobheka ukuthi mhlambe uthisha uyini bese sibheka ukuthi mhlambe yini emenze waba uthisha futhi bese sibheka nani nama-7 roles of the teacher. Kahle kahle ngizofocusa kuma-7 roles of the teacher. Awazi ukuthi ngingangena ama-7 roles of the teacher ngingatholile kahle kahle ukuthi kahle kahle uthisha wona uyini qa. Sothi sifika laphana kulezi zinto eziwu7 ekumele uthisha bezenze laphana la sibe sesazi la ukuthi kwenzakalani. Uthisha yini? Cela nibe ingxenye yalolu hlelo.